ezansi isembatho sakhe, shayile nesigqoko sakhe. Kodwa kwababuhlungu kumina indlela engambona eyiyona. Akudlekanga, akulalekanga, ngoba ngisi mengivela ngivala amehlo ngilokho ngimbona. Yangiphatha kabuhlungu ngase ngisikodwa ukusa nini. Ngoba phela manje intatha angikwazi ukufonela umkhulu ngalesikhathi. Ngilinde ukuthi kuse ngifonele umkhulu ukuthi ngimtshele ngalesibonakaliso lesi esiwuphula kangaka umoya wami. Ayina ngempela ngimfanele umkhulu ngithi hayi mkhulu. Nayi inkinga engihlangabezana nayo. Ngibe nesibonakaliso eje. Umkhulu avela athi Makhosi umkhulu lowo. Bese sefikile naye ezoyibika izikhalazo zakhe nazo anazo. Mkhulu kwenziwe njani? Yini inkosi engamsiza ngayo umkhulu ngoba indlela ayiyona isikhulile umuntu esegugile mangasimo umthinta ngazi ukuthi uyamthuna. Kuyabuhlungu inhliziyo yami. Umashaya umhlahlo wakhe umkhulu. Nange impendulo engayithole emhlahlweni ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngiyidalule zababuhlungu. Kodwa ngahambeka ngoba ngakujabulela saphuma isilapho ukuthi umkhulu ngakukona kuphi kumele ukuthi enzule khona. Hayi nangempela senziwa ayafika ilanga lesiphothulo samagobongo sengiphothula senginqwamba ngafika. Washo umkhulu ukuthi ayike before ukuthi kwenzeke konke iqala kephi entabeni. Hayi nangempela sathi imbuzi zethu sahamba ngikhona nomunye umakhosi anganginayo umakhosi unxumalo. Hayi nangempela sahamba sathatha izambatho zethu zawukhuleka lapha entabeni sakhuleka entabeni kwajula athi umkhulu no ngakakhuleke khulekani nijule. Sakhuleka nomkhulu sakhuleka nomkhulu sabika futhi ukuthi sisazobuya futhi abantu abadala ebusuku. Hayi nangempela sawuqeda kumkhuleko sehlake sesiya ezansi sesolinda isikhathi wasichazela umkhulu ukuthi Makhosi njengoba de siyesile koqala entabeni siyokhuleka siphinde sibabikele ukuthi sisazobuya ntambama umuntu nomuntu nento yakhe. Wasichazela ukuthi lapha ya ngizohamba nani mase ngiyanishiya endleleni ngime lapha ezansi umuntu uzoyikhuphekela yena yedwa ayokhuluma nabantu bakuba badala. Wasiyalela umkhulu wasichazela waba nesineke umkhulu waba nesineke sichazela ukuthi inkulumo yethu uma mesisibeka lapha nefuneka ithi ngoba inkulumo lapha phezulu entabeni funeka iqonde. Mazi kumkhulu nokusabisa wathi mubona igorilla ungahayizi. Ngathi kodwa Nkosi uthini umkhulu? Wasitshela ngamagorilla, wasitshela ngemlilo umuntu esazohamba yedwa ebusuku ukhuphuka intaba. Bantwana bethongo uvalela lungishaya. Hayi kodwa safika isikhathi. Washo umkhulu wafona wathi ngicela nehle bo umkhulu. Sesifikile isikhathi ukuthi sikhuphukeni sentabeni. Nangempela safika isikhathi sahamba nomkhulu wasiphelezesa wehla phezansi. Wasiyasibuza ngoba ngangibe ngishilo ukuthi bangangedwa nganginomakhosi unxumalo esasinaye. Wasibuza umkhulu wathi angazi nginokudideka abashonga ukuthi ubani ofuneka aqale phakathi kwenu. Wena umakhosi unxumalo noma umakhosi ukhuzayo. Hayi ngathuka lapho ngifikela umchamo oshisayo. Uthi angichame waphela uvala luthi godo. Ngathula. Wathula umkhulu wathi ngilindile. Sikhipha uThubo, sushaya head and side. Senze njani? Ngathi ngelinye ilanga ngakhetha ngavuma. Ngavela ngavuma athi akulungile mkhulu. Ngizoqala. Mina oqala uzohamba. Hayi, ngempela ngahamba. Ngehle emotweni. Washo umkhulu wathi hamba. Uma mosusubuya awuzokhuluma nomuntu uzobuya ungene emotweni. Hayi ngahamba ngayiqala indlela. Yimi lo ngihamba. Ngathi ngiyayibona njengoba ngena ngisinga. Ngathi ngiyayibona le ntaba le yangikhuphuka kuyona yimi lo ngihamba ngakhuphuka. Ithambi sesifika ngaphezulu ngakuheqala shuba umoya. Washuba umoya abantwana bethongo washintsha umoya. Washisa. Kathi ngeza ukuthi gudu nje ngakhumbula kathi hayi abantu abadala khumbulani phela ukuthi mina ngiyigwala. Ngiyacela ukuthi ningangisabisi. Ngiyacela ukuthi ningangithusi.
engicela isibindi kunina ukuthi ningembathe ngaso. Ngiyacela abantu abathongo kwavuka inkulumo omkhulu ukuthi kuyohamba ufike isigaba la umuntu oyohamba yedwa olanda into yakhe. Hayi leso sigaba sangifikela. Usengadlali, usengajoki siyakufikela. Hayi afika. Hayi